Wengane zawethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Yamba ukuthi izolo kube nendumezulu yomcimbi la khona ke isilo silobole umamini ke wasejozini. Ongena ke ezomenza uNdlunkulu waso ke owesithathu. Zibeningi inkulumo einkundleni zokuxhumana abantu sebeqalile ke bekhuluma imibono yabo ehlukahlukene. Bahlukene ke ngokwembono abanye bekhuluma ke izinto eziningi emva kokuvela ukuthi ke isiloke esilobole onezingane ke ngaphandle noma ke umamini kuthiwa ke unezingane ke ngaphandle kanti ke kuphinde kwavela indaba zokuthi kuthiwa ke isilo siphekelele ke ingafuni ke iNdlunkulu kulotsholwe ke umamini ngoba ke bese kuzwakela ukuthi unezingane ke ezintathu okungezona ke ezesilo ezimbili ke zikhona enye kuthiwa ke yashona isilo ke simthole naso ke lezi ngane kanti ke ulotsholwe ngezinkomo ezingu-16 abantu abaningi ke sebeqalile ezinkundleni zokuxhumana bayadiscuss babeka ke imbono yabo ehlukahlukene ke ngalolu daba. Mina ngizofisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ngabe mhlambe laba bamgxekayo noma laba abagxekayo ngabe mhlambe baxaka ngendlela eright yini laba mhlambe babona ukuthi laba abanye ba wrong abagxekayo luthini uvo lwakho nombono wakho hlanga phakathi comment section ungakhohlwa ukunzela subscribe usazi zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel.